Sanibonani bafowethu, ngithemba niyaphila. Ngithemba ukuthi kuhamba kahle. Kade yagcinana. For sure abahlezi bekhona kule channel bazosho ukuthi nalona uhlezi ephethwe umkhuhlane nje. Isimo-ke singenza kanje kodwa-ke akusenani, asikho lapho. Ngiyanibikelela nje ngokuhlukahlukana kwenu. Ngithemba ukuthi yonke into ihamba kahle bafowethu, nisaqhuba kahle esimeni sikamoya nasesimeni sokuphila nje sisonke kusahamba kahle. Kunento engihlupha la engifuna ukuthi ngibhale ngayo la, ngiyayibona ukuthi iyangihlupha, ngilokhu ngizama ukuyizipha ayizibeki. Yangihlupha nje kakhulu ngathi ngakhuluma ngayo kodwa futhi ngingaqali ukukhuluma ngayo. Ngihlale ngikhuluma ngayo isikhathi esiningi ukuthi emzimbeni wethu kunalento ekuthiwa inhliziyo ngaphakathi kwethu ephiliswa kithi, inhliziyo. Engicabanga ukuthi wonke umuntu unayo inhliziyo. Abantwana bakamoya kunephutha abalenzayo-ke elokungayinaki inhliziyo, lokungayiqapheli inhliziyo. Umuntu uyithole esengena emgodini omnyama angeze ukuphuma kuwo ngenxa yenhliziyo ukuthi akayiqaphelanga inhliziyo, akazange abuka futhi ukuthi imholela kuphi inhliziyo yakhe. Funa siyiqaphele-ke le nhliziyo, le sitho somzimba lesi siyiqaphele. Ngokwesayensi nje isitho somzimba nje esiphampa igazi ukuthi li-circulate emzimbeni, kodwa uma uzosibonga ngokukamoya, inhliziyo ingenye into eyinkinga kakhulu especially kubantu abaphilayo. Iyinkinga kakhulu inhliziyo. Yazi kuningi ekwenzayo inhliziyo umuntu engakuboni, noma ngithi kuningi ekwazi ukukona futhi umuntu engaboni, kodwa bese lo muntu egcine esolabathakathi ukuthi hhayi ngiloyiwe. Awuloyanga, uhluleke ukubheka inhliziyo yakho le ekuhluphayo ngoba iyahlupha inhliziyo, kumele sikwazi lokho sikufake futhi emakhandeni ukuthi inhliziyo iyisitho somzimba esihluphayo kakhulu. Uyabona uma uhamba indlela kamoya ungumntwana kamoya, ulungise into zakho zikamoya, idlozi leli lifuna ukuthi uhlakaniphe kakhulu kodwa ukuhlakanipha kukhona ungahlakaniphi bese ungidlula nedlozi, uhlakaniphe kodwa ungahlakaniphi ungidlula idlozi bese uqaphela inhliziyo. Namhlanje kukhona abantu abathakathayo abakwazi ukuthakatha, abafunda ukuthakatha inhlekhe ngenxa nje yenhliziyo, not ngoba ukuthakatha babekuphiwe idlozi. Ngiyawabona amadlozi ayebapha ukuthi bethakathe noma iy'khwama ey'ngcolile, kodwa kukhona abantu ukuthakatha bakufundiswa inhliziyo nje. Inhliziyo yakho umuntu uthi ingalawuleki, engayivumeli ngoba le nto yokwamukela idlozi, yokwamukela isiphiwo isikuwukushintsha kwakho wena as umuntu. Uma ngabe uzazi ukuthi uyisidlova kodwa mase uqala wamukela idlozi, kumele kube khona izinto ey'shintshayo ngawe ey'bonakalayo ukuthi cha, usibani manje usushintshile, manje usuphila nedlozi, ngoba awukwazi ukuphila nedlozi bese wenza izinto ey'phikisana nedlozi. Abanye-ke into azange bekwazi ukuthi beshintshe, inhliziyo yabahlupha noma yabaholela ekutheni begcine bethakatha. Awukwazi ukuthi uwumntwana wedlozi kodwa ubulala abantu wena, ngoba lokho kokubili akuhambelani ngedlozi. Uma ngabe nizothi nina kuyahambelana nedlozi kokubili, nizohlekisa ngabantu, nizohlekisa ngezizwe, nizohlekisa ngabantu abahlale begxeka le nto yobungoma, le nto yobunyanga, nizosixaka kakhulu. Qaphela inhliziyo yakho, iyona inhliziyo yakho okumele uyikhulumise kakhulu, uyibheke futhi ngoba kukhona abantu namhlanje abamukela idlozi bahluleka ukuqaphela inhliziyo yakhe, abashintsha umsebenzi wedlozi base bewenza ibhizinisi ngenxa yenhliziyo, yokulangazelela imali. Uthi umuntu okay, nginamathuba awu-30 njengamanje, shuthi kulamathuba awu-30 nje ngibhajethile ukuthi okay, uma lilodwa lizokungenisa u-10,000, shuthi lo 10,000 ngizobona ukuthi ngizohlanganisa malini kule mali bese ngikwazi ukuthi inhliziyo le esuke wenza ukuthi wenze njalo. Ungabe usakhona nokuthi ufokhase ekutheni ulaphele abantwana babantu abakhona abafikile ukuthi bezokhula la ekhaya bezolashwa, bese ufokhasa ekutheni ufuna imali ngoba uhlulwa inhliziyo yakho. Bese kuzoba nento ehlupha abantu abaningi abasalungisa izinto ukuthi inhliziyo yabo iyabahlola kakhulu. Umuntu umbone ukuthi usesimeni sokuthi uyafisa ukulungisa izinto, uma ekhuluma ngomlomo wakhe uyazi ukuthi yazi uma ngathola imali noma idlozi uma lingake lingivulele ngiphe imali ngingalungisa 1, 2, 3, 4, 5 kodwa inhliziyo ibiphika. Ngalungisa lokho nalokho kodwa inhliziyo ibithi mina uma ngake ngithola imali ngingahamba ngiye konke, ngifike ngiphuze utshwala. Uma ngake ngithola imali mina ngingayibhubhudla nabafana noma ngayibhubhuzela namantombazane. Zibuze ukuthi yini ndaba lezi zinto oy'phahlelayo ongayitholi. Mhlampe impendulo uzoyithola ekutheni inhliziyo yakho ikwenza ukuthi ungayitholi lokho ngoba uphimisa okunye nomlomo kodwa okunye inhliziyo yakho ibisho okunye. Idlozi likubheka ukuthi inhliziyo yakho ithini. Uma ngabe uzocela into edlozini lifike likubuke ukuthi uthini ngomlomo bese lihlola inhliziyo ngoba idlozi phela liyaye lithi uma lifuna ukukunika into, alikuniki into
oyifunayo, kodwa isikhathi esiningi livame ukusuke kunezinto oy'dingayo. Yingakho-ke ngathi ngelinye ilanga even abantu empilweni yakho abakhona, ungakukhali umuntu uma ngabe ekushiya, ngoba wena ukhaliswa kulo muntu uyamfuna kanti awazi ukuthi uyamdingani. Kuhlukene kokubili lokho, ukufuna into uma uyifuna noma into uma uyidinga. So, umuntu umbone phahla ezejula ezekhala inyembezi, ngiyacela bogogo nomkhulu ngicela ningikhanyisele, ngicela nje uma ngathola umsebenzi mina ngalendlela yonke into eniy'funayo, uthi uma uqala uthola umsebenzi sibona wuwe lo osukhohliwe izinto zedlozi, wena usugijima usiya lapha emabandleni usiyothi wena awusazenzi into zamadlozi. Bese uyaphela umsebenzi bese uthi bakuloyile, akekho umuntu okuloyile. Inhliziyo yakho ohluleka ukuyilawula noma ohluleka ukugcina isithembiso, inhliziyo yakho isho okunye, uyabona? So, ake sithi uma senza izinto, izenzo zike y'hambelana nento esuke ishiwo inhliziyo, nanokuthi kuyafuneka ukuthi la enhliziyweni uma ngabe wenza into ngenhliziyo yakho, ukube neqiniso kuwe. Ngoba ukungabi neqiniso yikona ezokubulala noma kuzokulimaza. Kunabantu namhlanje esithi bayizangoma kodwa bangaphili because ababanga neqiniso ey'nhliziyweni zabo, ngalokuphila konke abasuke bakwamukela umuntu. So, ake sibe neqiniso ngey'nhliziyo zethu, sukuthi uyilalele inhliziyo yakho ukuthi ithini, bese wenza lokho. Kodwa futhi uyiqaphele ingakufaki emgodini ngoba le nhliziyo iyinkinga, iyakwazi ukuthi ifike ikuphose emgodini bese ikushiya khona. Usale unembeza bese iyakukhumbuza ukuthi, hawu wena nguwe lo osula emgodini. So, asiyiqapheleni lento yenhliziyo into idlala indima enkulu kubantwana bakamoya. Ngiye ngixakeke futhi ngidideke uma ngabe uzobona umuntu othi yena uwumntwana kamoya, uphiwe uwumuntu wedlozi, kodwa unenhliziyo embi, unenhliziyo embi. Ngiy'buza ukuthi uzobalapha kanjani abantu benhliziyo embi because ukulapha kudinga ukuthi ube nenhliziyo enhle, ube nokubekezela, abantu bakwazi ukubekezela. So, wena ngoba unenhliziyo embi kangaka, uzobalapha kanjani abantu banenhliziyo yakho? Khona usobalapha uma ngabe umuntu usamnikeza umuntu esaphuma endlobeni yakho usethi, "Eyi mkhulu noma gogo inkosi ikubusise." Leso sibusiso sizohlalaphi kuleyo nhliziyo yakho embi? Ngoba uyayazi ukuthi inhliziyo yakho embi iyathakatha, uthi umuntu uma ephuma bese ubuka umakhelwane wakho uthi, "Eyi ingathi angafa loya ngiyamzonda vele." Ingoba inhliziyo yakho uthi sizohlala kanjani leso sibusiso kuwe uma ngabe usathanza nenhliziyo leyo? Abantu uzobalapha kanjani bona? Asiyiqapheleni-ke lento yenhliziyo because abantu abaningi ibafaka enkingeni, ibafaka emgodini abangasakwazi ukuy'khipha kona namhlanje. Ngiye ngithi mina uma ngabe uwumntwana kamoya awuku-spread-e uthando, u-spread-e i-kindness kubantu, nokuthula, ungabi ukuthi uma kufika wena kuyima kuyaxatshanwa, njalo uma kufika wena sekumele kusuke impi ngoba nje kuyathakatha, inhliziyo-ke iyathakatha. Ukuthakatha kwabantu kuqala lapha enhliziyweni, kuye njalo bese kubuya kuba izenzo. Umuntu bese ethatha umuntu uthi yazi lona ungijwayela kabi, angeke ngimbhese phezulu. Uzuqalile ukuthakatha, awusesiyomelaphi lapho, usuyathakatha from lapho. Qapheleni-ke le nto bafowethu, awuthi uma wenza iy'nto zakho bese uyay'buza ukuthi inhliziyo yakho iyakuvumela noma inhliziyo yakho iyahambiselana nento oyenzayo. Ungenzi into kanti inhliziyo yakho isho okunye, le nto leyo imiphumela yakhona, imiphumela ongeke uze uyibone. Asike silungiseni iy'nhliziyo zethu sokwazi nedlozi lisithande lihlale kithi. Ngathi ningaphila njengani zakhehla, ningakhohlwa ukufollow ku-Facebook ipheji i-The Journey of Awakening. Ngiyabonga kakhulu.